Sentence. How? Oh, again, I want us to have started. What can tell us that it means? What I'm in born again. Something that you know, that I was resisting. Who's like, no, surely the figure glom, my walking. I get there, so now I want to join this. So join it. So join it. I want to have this as a kid down. Oh, we don't put it down on your quiz. So, send out a packet. Ya boleh lagi. Ya, bang boleh nak. Berbeza. Berbeza sesuatu. Berbeza sesuatu. Ya, dan ini yang terdapat dalam sana yang terdapat. Lalu ya. Kita menjadi dewan, not just itu. Orang banyak bakoleh lagi macam ni. Asante kanje yari nyirango ufike kimi kushiya hapo izo kuti kushiya hapo ufike kimi nyirango uyathanda ibhola uphethe ebholeni unetimo oyiphethe la nami lalela basazoxabana nabadlali bebhola uyangizwa kunomuthi abakushaya ngawo ukuthi labafana labo baphethe bajikele wena ngoba kwayimanje abanye baba abakhulumi kahle kubanye abantu baphathi bebhola yayizothi uma ngibheka irasta lapho ngithi kunomdlalo webhola uthi umkhulu kimi no awuyena umdlali kodwa umphathi wami uyangizwa ngithini kade wawuzama kukhona abantu okufanele bazokusponsor uyangizwa ngithini abafanele bazokusponsor ngayo lento yebhola uma ungena ngaphakathi la into ozoyicela ucela ukuthi ucele lokhuzeni ucele ubaba kaMagic Boy yangizwa ukuthi ngithini ucele ubaba kaMagic Boy bese kuba yiwona othengayo yangizwa ukuthi ngithini ukuze izinto zakho zingathi zibalula ngoba ukhona into engiyibonayo eyingozi yemoto ezokulandela ngoba ekhaya kini ukhona umuntu owashaya amathumbu kunomuntu owafanele adlule kabi adlula ngengozi kabi ngoba nawe kwakufanele bese ngozini yemoto kodwa ngiyibona leli bhola lokweliginqika ngakubona unikwe imoto kunomuntu ozofika athi uzonikela ngento engathi imoto enikele into engathi ibhola khuluma ngizwe lapha hayi ngiyavuma ebholeni ngibona impela likuphi team yakho uyadlala noma umphathi Duma join mas balisana amanya ufuna join kona se join mas balisana balu tsamani tsamani well awukona namanje hayi ngiyakhona ngizoba ngilapha ngifike kusenda ngabona imoto ngathawula ngase ngibone office la ngathi ngizongizela ubani wayebiza ngotsamani tsamani ngibizwa ngayo ebholeni mawudlala okay lalela ke baba usazoba uyinsimbi wena usazobuka ungalingi uthithe uyangizwa ukuthi ngithini ungalingi uthithe ngoba kunento okufanele siyifune kunomuntu okufanele siyomfuna endaweni yasezakheni kodwa umuntu ozwana naye osezakheni elokishini abantu sezakheni lo muntu onesibongo sakaMiya angazi waniMiya ikuphi lapho yasazi sibongo sakaMiya sibongo sakaMiya ngiyasazi ukuthi lalela uma siyezakheni endaweni yasezakheni sifika khona umuntu esizomfuna abathi uMaMeya intombazana thizeni uma sifika lapho kukhona into okwakufanele bese ngathi yenziwa kuwe mayenziwa lento ngibona ithuna lengane encane kunentombazana noma kunosisi okwakufanele akusulela isisu but leyo ngane ingazalwa igcina kuthiwa sichithekile leso sisu uyayizwa leyo lento kwembathi namanje kodwa ngisasho namanje kunemali enkulu baba ozoyithola uma ungena la ngaphakathi ungafuni into eyiningi ngisena ufune ini baba kaMagic Boy ungakuthenga okunye kade uzokuthenga kuyena thenga baba kaMagic Boy noma ungathenga impepho yezimanga bese uthi nginyathilile phakathi kule chemist sicela izinto zenzeke zizowenzeka
ngokudla ngiyabuya ngizohlala lapha phakathi. Bani nijoyina umasingcwabisane ngiyasho njalo. Hayi kuleka Yes. ayisho imbuzi yathi uyihlabela iphethwe i-COVID. cha indalutho Ukanonje ukuvuma ngekathi uvukela amaphoyisa phambi kwawo. Akakali kumvuma umkhulu edukele amaphoyisa phambi kwayo phela. Wathi ulahleke nje phambi kwawo ngathi naye ayikho. Wathi hey angifuna dela. Ngizisa mina hayi ngoba ngikhutshwa. wayela mina hayi sasazi intando yethu yebo uma sifika khona sinaqala balikhanda ngoba sesila ngokwebona uzolobona intombona kusisile endlini uthe ngokusula phashe asala sengikhiphi ilobo Ndumane yathumezizweni ngisho ngambiza embizweni yosonke akubanja amancane ensizweni umlaphi wendabuko Dr. Khehlelezi wayibona phezulu kodini kwedini lapha abantu njalo busuku nemini ndumane yathumezizweni ngisho ngambiza embizweni yosonke akubanja amancane ensizweni umlaphi wendabuko Dr. Khehlelezi wayibona phezulu kodini kwedini lapha abantu njalo busuku nemini king of swag inyanga with the fashion you're very focused like push your passion we king of the traditional healer push I-80 with demands utalaka into engajaheki vele osehlulekile ulokethu uthwele kumele wenze show wayisusu imela kudlula ukhehlelezi kushawa amakhwela role model yabantu abaningi kodwa bathi uthwele sebenqena ukuzehlisa qevusa indaba zabantu ukhuluma manga show noma ngabe lempilo uyayifisa sihlahla somdlele nondela mzimba mbethe nhliziyo zamadoda zibovu thengi I-8 bathi ngiyafosa ngibuye ne-G-Wagon ngivuka nje bovu Dr. Khehlelezi banomona ngoba manje into zami zikhanya kwenkanyezi Dr. Khehlelezi banomona ngoba manje into zami zikhanya kwenkanyezi ndumane yathumezizweni ngisho ngambiza embizweni yosonke akubanja amancane ensizweni umlaphi wendabuko Dr. Khehlelezi